uNkulunkulu akakulonde kubusise uphile uphushe uphumelele igama kuPastor ngisathobeka. Ngiyacela ukunamba isenzo kuphela ngoba uyimemba iloko ngicela. From 9 ekuseni ka 5 ntambama uyangifonela ngoWhatsApp. Sibheke lethu letho you. Okay. Sawubona Pastor. Ngicela ukubuza uphupha ushila intombi ongayazi. Uletho was dreaming of himself approaching and pursuing a unknown woman. Yabo, nake singakusho. 1. Ngokujwayelekile uma ngenze ukuphupha intombi, kungawuphawu noma uyishela. Lusengasho kungenzeka. Lowo muntu loyo uyena umphiwo uNkulunkulu futhi nobabili nizohlangana noma nihlangane maduze. UGenesis 2 verse 18 uJehova uNkulunkulu wathi akukuhle ukuba umuntu ahlale yedwa, ngiza kumenzela umsizi onjengaye. 2. Ngokwesintu-ke uma uphupha intombi kuwuphawu noma uyishela, ungabili ukuvezelela ukuthi kungenzeka lo muntu uyena okhethiwe nofuna isidalwa sakho futhi sikukhombisa ukuze uma nihlangana ungamqhayi. Wangisho nje baningi abantu ababona abalingani babo noma bambona umuntu ephupheni kudlule insukwana amaviki inyanga badibane, abanye kuthatha iminyaka kodwa bagcina badibene. 3. Kuyenzeka uma uphupha intombi sikutshalile ngophawu lubi kwesinye isikhathi uma uyishela osuke kungenzeka kumele uqwaye uqaphele ngoba udlalwa umoya omubi ozisondeza njengentombi kuwe ekubeni kuyisilwane esifuna nje ukudidisa sidume inhlanhla yobudlelwane nenhlanhla yokugana. Izaga 23 verse 27 ngokuba ngisifebe singumgodi ojulileyo nowesifazane ondinayo ngumholo omnyeneyo